Impela yena yedwa unguJehova. Impela yena yedwa uhlukile. Impela yena yedwa akafani nabanye. Impela yena yedwa, he's the only King of Kings. Impela yena yedwa akanayo i-advisor noma ama-advisors. Akahlali esigcawini samanye amakhosi. Uyedwa uhlibile uyedwa. Kusho mina, kusho undodakazi kaMadonsela uthi konke kuyamlalela, kuyamthobela. Sawubona mlaleli umsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngudidi ngokaNkosi nginawe. Manje koze kulamele lona ihora lesikhombisa ngingahambi ngedwa. Ngihamba nomfoka Khoza ngenjwayelo. Mfoka Khoza, sawubona. Sibingele mfundisi, sibabingela abalaleli. Sibonge kakhulu inkosi, sidumise ngothando lwayo, isineke sayo, ukwethembeka kwayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba khona ntambama. Thina sesibadala mfoka Khoza. Kunezinto eziza ne-age. Mose simncane awuziboni. Ziningi izinto engifisa kwangathi ngabe ngazazi ngisesemncane. Ngiyabona ukuthi ziza ne-age impela. When I was still young, benginababusi abaningi enhlizweni yami. Benginabantu abaningi beba-influencer imicabango yami. Benginabantu abaningi bengenza izinto ngoba ngibuswa yibona noma izinto engizibona kuzona. Sengimdala manje, ngiphilela inkosi. Ubani omunye oyinkosi enhlizweni yakho ngaphandle kaKristu noma hlankathini ngoba semncane wena. Washeshe wangisiza uNkulunkulu kwangadinga ukuza nobudala. Ngangino 16 years nje mina uJesu ezambula kumina. Kusukela ngaleso sikhathi wayinkosi, konke okunye kulandela ngemumva, bonke abanye balandela ngemumva. Uza kwenye indawo umuntu angeke azakwazi ukuba umfundi wakhe ma engazondi ubaba nomama nonkosikazi nezingane. Engasho ukuthi bazonde, echaza ukuthi yena akathandwe ukwedlula bona. So ke nami yami inhliziyo iyabambeka kudalo. I had a conversation this evening manje before ngiza e-studio with undodana wami. Sikhuluma nje ngempilo nezinto sesemusha naye nje mncanyana nje ngaphansi kwakho mfoka Khoza. Ngithi kuyena uma ufuna ukuphila empilweni, impilo ikwazi ukuba lula ngokuthi kuba khona ukuthwalisa yona. Never ever compromise imiyalelo kaNkulunkulu. Ngoba ngibona kunesidingo emkhathini ukuthi ebudaleni bami izinto engizifunde ngimdala silekelela abantu abasha bamazi ukuthi uye kuphela, akekho omunye, akekho omunye uNkulunkulu ngaphezulu kwakhe, akekho omunye i-advisor. He needs no advices. Izwi lakhe li-final, izwi lakhe lumthetho. He is the only king. He is the only king oyinkosi, omehluleli, owumeli, oyiko konke. Yiko konke, literally. So sidale uyena, sinikeze uyena imithetho, sokwahlulela uyena, siyothethelela uyena futhi. So he's just a one-stop shop. Akukho omunye umuntu ongathembela kuyena. Kusho intombi kaMadonsela. Sibonge kakhulu ukuthi Aviola with the weekend breeze. He's the weekend breeze, he's the weekend boyfriend, he's the weekend husband. He's a weekend mesmerizer for everybody and for many people. Namuhla ngidlalela iculo lami limnandi ngilithandayo lika Adele. Ngiyabonga Ramputa. Noma ngabe udlalela lona kuphela wahamba ekhaya bozokusebenzile. Siyabonga. Hamba uphumula mfana. Khathini kulento esikhuluma ngayo ngoNkulunkulu noma ngoKristu oyiko konke. Uma siphila emhlabeni ikakhulukazi ngicizelele, ikakhulukazi thina sizibiza ngamaKristu noma thina sizibiza ngabantu abasindisiwe noma thina sizibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Kunezinto empilweni la uzizwa khona ukuthi unezidingo.
and so ubheke konke emhlabeni, ubheke bonke abantu, ubheke konke la ungathola khona usizo, awulitholi kunokuthi ulithole, uthola i-rejection. Uma ulithola kancane, uma ungalitholi kancane ulithola lihamba nezinkulumo phakathi, ebese lenkosi esilandelayo, lenkosi esiprofesayo enguKristu, ebese ithi yona iyiko konke ngaso sonke isikhathi, at any time. Uthi mawuswele ungazi ukuthi uyodlani, ingane zakho zizodlani, kuvele nje umuntu akuphe u50 bengikhuluma noAnele la endleleni, kuvele kupha umuntu akuphe u50, lo 50 rand uthenga isitsha samazambane, emakethe uthenga isinkwa, isitsha seso anyanisi, uthenga isitsha sikatamatisi 10 rand, uthenge nopelepele ka5 rand, kushitshwe ekhaya, kudla umndeni wonke nabazukulu ngo50 rand, ophiwe umuntu. Ilo uNkulunkulu esikhuluma ngaye, who makes sure ukuthi azikho ingane zakhe ilala zingadlile. So lo Kristu usiveza yena athi I'm a provider ngiko konke, whether udinga ukudla komphefumulo noma udinga ukudla kwenyama, noma udinga ukudla okunjani, he says I will provide that. Kufika ikhathi la ufuna iadvice, ufuna icounsel, la kumnyama khona, ubathe uyacabanga, ubathe uyahamba, ubathe wenzani, ushayisane nezindonga emkhathini, kube mnyama ungazi ukuthi ushonephi, awuyiboni indlela uyazi. Abanye bathi hamba kulaba sibabiza ngabantu abaqamba amanga, ngazi wayesithi bona abaqamba amanga ngoba nasemasontweni abefundisi siyabaqamba amanga. Uye kulaba abaqamba amanga uyofuna ukukhanya ungakutholi, uthi ufuna ukungena eminyango ethile ungakwazi uthole leminyango ivalwe emehlweni akho, kepha lo Jesu athi yena mawuza kuyena yena uyisicapha, he's the door, uzo kuba nalamkhathini uzizwe vulnerable okwemvu, ihlaselwe izimpisi khona ngaphakathi ebandleni, uzizwa uhlaselekile emndenini, uzizwa uhlaselekile, uzibone uexposed emkhathini emsebenzini, bakubophela amanqine enyathi esikoleni, uyabanukela konke la khona, ebese yena athi ungakhathazeki, zani mina ngumelusi, ngizokulusa futhi angiyena umalusi nje, ngumalusi elungile. Kwesinye isikhathi ugule emkhathini, ugule enyameni, ugule emphefumuleni, ufise nokufa, yabona, ufise nokufa, hayi ngoba ufuna ukuzibulala, but uthi kungcono ngabe kunokuthi ngibhekana nalesi simo ngabe ngiyafa, ebese lo Kristu athi hayi mina ngiyukufa nokuvuka, akuvuse emkhathini. Ngifuna sikhulume ngalo Jesu othi noma soqanjelwa amanga ungazi ukuthi iqiniso yini, uvula i-newspaper kune fake news, uthi ukhuluma nabantu bakhuluma amanga, iqiniso awulazi ukuthi lini. uKristu athi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Jesu bani lo oyiko konke, kiko konke ngaso sonke isikhathi emkhathini. Ngiyafisa ukuthi sikhulume ngalo Jesu. Kuba nale ikhathi emabandleni mhlambe ngamaphasika noma ngama-conference athile kuthiwa kubhekwa iy'tatimende zikaKristu azisha sesiphambanweni, noma kubhekwa I am statements, nginguye. Kanti leli gama elithi nginguye lisho ukuthini emkhathini? Ngoba mawulizwa ulifunda throughout the scripture kufana nokuthi ngilo ofuna ngibe uyena ngaleso sikhathi unesidingo esithile, ngilento ofuna ngibe yiyona ngaleso sikhathi oyidinga ngayo. I am akathi I will be, akathi I was, uthi I am. Isho ukuthini lento ukuthi I am, futhi i-apply kanjani empilweni zethu? Ngiyafisa ukuthi sikhulume ngalo ngomkhathini ukuze lo Jesu sikhuluma ngaye every Sunday la eredweni
abantu bazi ukuthi sikhuluma ngamuphi uJesu lo oyiko konke kiko konke ngaso sonke isikhathi. Kepha ngaphambi kokuba sikwenze lokho masikhuleke emkhathini. Siyakubonga Baba ngothando lwakho ekutheni uhlangabeze zonke izidingo esinazo. Sidinga esikhulu kunazo zonke isidingo sokuhlengwa ekwahlulelweni ngenxa yezono zethu. Wasihlangabeza wena Baba, wasinikeza indodana yakho kuphela kwayo ukuthi ife endaweni yethu, ihlawule icala lethu, khona sesingakwazi manje ukuxolelwa izono zethu zisuswe kuthina, singabe sisabalelwa zona, samkeleke ebukhoneni bukaNkulunkulu nasembusweni wakhe, singabhujiswa esihogweni ngunaphakade ngenxa yokona kwethu. Siyabonga ukuhlangabeza lesi sidingo sethu esikhulukazi Nkosi. Siyakubonga ukuthi uthezwini lakho nxa usesinikeze uJesu indodana yakho okuyona enkulu kunazo zonke izinto nazo, ubunge ungasiniki nakho konke okunye sikudingayo kanye naye. Siyakubonga Baba ukuthi zonke ezinye izidingo esinazo uyayibhekelela empilweni zethu ngoba sewusinikeze ukukhulu kunakho konke. Izidingo zethu zokumzimba, izidingo zethu zonke ngokwasemhlabeni sibheka kuwe omalusi wethu esithi masikulandela singesweli. Siyakubonga ngokuba yikho konke kithi ngazo zonke izikhathi, ngayo yonke indlela. Siyabonga ukuthi singathembela kuwena, asidinga ukubalekela kwezinye indawo. Sikunikeza udumo Nkosi, sisize masixoxa ngalezi zinto. Khulekela abantu abasekude nawe ukuthi bahalele ukusondela, ubadonsele ensindisweni nabo bayitholele ubabo njengawe. Laba sebekholwa ubasize baqine, bakwazi kangcono khona bezokwethemba kangcono, bakulalele kangcono empilweni zabo. Sakhe sonke Nkosi ngomusa wakho egameni lika Jesu. Amen. Amen. Siyabonga mkhathini ngaphambi kokuba sihlale udabeni, nazi indaba ezimnandi zalenkomfa yethu yaminyaka yonke, noma lenkonzo yethu yaminyaka yonke esithe ngokulalela abathandi baloluhlelo nabalaleli bethu. But ayijikeleze le inkonzo, zijikeleze zonke indawo. Sasesibona ukuthi ayihambe iye eHammersdale mkhathini. Inkonzo iyekhwezela awuthatha usibeke. Asiqale nje la ukuthi lekhwezela yini futhi yini inhloso yayo, emva kwaloko esobe sibhekayo ukuthi ikuphi nini kanjani. Masithi khwezela isikhuluma ngokugqugquzela, sikuthathela kuPaul ethi kuTimothy, wendoda okhwezela isiphiwo sakho uNkulunkulu akunikeza sona, ungavumi isilala umlotha, umlilo uzucishe, ube umuntu obandayo, ungasenantshisakalo ngeinto kaNkulunkulu, ungasamsebenzela uNkulunkulu, kodwa khwezela. Soke sifuna ukwenza lokho minyaka yonke ebandleni kaNkulunkulu. Sikhwezela ukukholo kwabazalwane ngeindlela ezahlukahlukene. Kulonyaka sifuna ukukhwezela lento yokuvangela. uNkulunkulu usibizela ukuthi sibe abantu abathi mase belamukela iqiniso bayithola insindiso, sifafaze nakwabanye, sihambe sitshele bonke abantu ngekhambi esilitholile, bona besagula sibakhombisa ukuthi usizo litholakala kuphi lento yokuvangela. Kulonyaka ke sigcine sihlale kumhla ka6 December ngenxa yokuthi ikhathi seyithe ukuhamba, kujwayele kuba uNovember kodwa sesiqinisekise umgqibelo womhla ka6 December kuwona lo nyaka u2025. Njengoba esho umfundisi, silapha eHammersdale kulonyaka, sizokuba sePinetown njengokujwayelekile eHammersdale, impumalanga le lapha kwaC. So besebenzisa indawo yesikole lapho kuthiwa Isibuko Sezwe High School. Isibuko Sezwe High School lapha ku number 13 Kwela Road, la esobe sihlanganele khona kulonyaka. Inhlelo ke izofana njengokujwayelekile, kuyobe kumgqibelo lo siqala ngo 9:30 ekseni kuya lapha ku 3:30 ntambama. Bayazika abazalwane siyawahlukanisa ama session ukuze kumanageke. I-session yokuqala nomculo nomkhuleko nesifundiso, sikhuluma ngayo le ndaba
yokuvangela. uNkulunkulu uthi asivangele kanjani makuvela ezwini lakhe. Siyabona ziningi indlela okwenziwa ngazo, kodwa kahle kahle uNkulunkulu ufuna kwenziwe kanjani. Azange ukuzokwenza ufile guilty, kodwa sifuna ukuzoku-empowerisha, sik-equipe ukuze nawe uzokwazi ukuphuma uyoyenza lento. Kube ne-lunch, sispenda usuku lonke ndawonye, ngakho basilungisela abazalwane kube nesikhathi sokudla. Ibuye isession yesibili sikhuluma ngezinto ezenza kube nzima ukuvangela. Sonke siyafuna kusenhlizweni yethu, kodwa kuningi okuzivimbayo. Yini lezo zinto futhi singayinqoba kanjani khona sizokwazi ukuyenza lento uNkulunkulu afuna siyenze. Then ke isession yesithathu isikhathi sokuxoxa ke uphethe nawo wakho umphaka emgodleni ofuna ukusherela khona, ufike nombuzo khona into oyizwile ongayiqondi kahle, siyaxoxa konke lokho. Umhla ka-6 December silapha eHammersdale, Isibuko Sezwe High School, ku-number 13 Khwela Road lapha eMpumalanga eHammersdale ka-C. Woza nawe mlaleli khona lapha eHammersdale. Ngiyazi ke ukuthi iMpumalanga yonke namaphethelo mophela hamba wonke le inkonzo zethu zihambela ibo bonke abantu, igroup yaseMaritzburg, eMpangeni, ungabala uthini, kufika nabantu baseGoli Imbala. uNkulunkulu uyazisebenzisa le inkonzo kakhulu. Sasihlangane nawo ngomhla ka-6 khona lapha Isibuko Sezwe lapha kwa-C. Umgwaqo yini ugwacela nokhwela noma yini? Umuthi nje number 13 Khwela Road, kodwa ke sisekhoneni lika Khwela noGwacela Road. Alright, lapha kwa-C sihlangane nawe. Uzofika ubaba uMhlongo azositshela ukuthi kungani siya lapha eSibuko. Kizo zonke indawo ezikhona eHammersdale, kungani uNkulunkulu namuhla ethi sibambele lapha esikoleni sasesibuko. Mkhathini siyaye kule inkonzo sithi laba abanezingane ezincane abeze nazo, kuba nabantu ababheka ingane nama-program abhekene nezingane. Kusekhona nakulonyaka? Abeze impela abazalwane, ningabe khona into ekubambayo odadoze nabo. Siyobalungiselela ukuthi ngesikhathi ubhizi ulayela intshumayelo nabo kube khona abakwenza eceleni. So ke sifuna ukulekelela umndeni wonke, akangabi khona osale ekhaya noma ohlezi ngoba ethi hayi kunenkinga ingane zizongihlupha. Siyakulungiselela konke lokho. So khumbula ukuthi umgqibelo lesihlanu lo la before inkomfa, i-weekend yonke ile weekend le abathu lesihlanu lumnyama, abantu they go crazy, benze shopping, benze konke. Kunomuntu othi ngiyafuna ukuza kodwa the week before le imali yonke izobe iphelele kuyigrosa nezinto esiyidingayo zikalesihlanu omnyama, kwazise phela sesistokela uChristmas. Ngeke ngibe nemali mina yokuregister nokhokha nokwenza zonke lezi zinto. Le nkonzo ihamba njani imalini? Indlela esihlela ngayo, siyahlela ngendlela ukuthi wonke umuntu akwazi ukuza nongenamali noma inkomfa kubiza imali ukuzenza, kodwa siyaye sithathe emabandleni osefikileke siyawucela umnikelo kubantu asebekhona, kodwa umuntu unikela njengalokhu asuke nakho ngaleso sikhathi. Ongenalutho ayikho inkinga uyeza, ayibi khona imali ye-registration noma imali yokudla. Wonke umuntu uyeza, wonke umuntu uyadla, bese okwazi ukusilekelela silekelele ngalokhu uNkulunkulu ambusisa ngakho futhi okusenhlizweni yakhe. So no registration fee. Bonke abazalwana abatheleke nje sizodumisa uNkulunkulu ndawonye, sizokhwezelana ukuthi asibe abantu abaphuma bayoba ukukhanya eindaweni la uNkulunkulu asibeke khona. Izwi likaNkulunkulu, ivangeli lisabalale ngokukhuluma kwethu ngeimpilo zethu, banda abantu abasindiswayo kulesizwe sakithi. Asibe ukukhanya kuphume ilanga, liphume ngathi sibe iMpumalanga lapha eMpumalanga Township. Mkhathini asikhulume ngalo Jesu lo esithi sizovangela ngaye lapha kwinkomfa ikhwezela, njengoba isihloko sethu namuhla sikakhulukazi sibheke yona le ndaba yokuvangela. Sivangela lo Kristu. Hlobo lunike lo muntu lo Mkhathini oluvele lube i-one stop shop
hlobo luni lomuntu lolu ovele abe ujack of all trades. Tina sabazo jack of all trades, they are masters of none. But yena, he's a jack of all trades, he's a master of all, he's a one-stop shop, right there, right now, when you need him, and forever he will be. Hlobo luni lomuntu asiqale nje lapho, hlobo luni lomuntu lo. Umuntu uNkulunkulu. uNkulunkulu kuyena owadala zonke izinto ezikhona futhi uyena oyisustainayo. Yonke into ephilayo idinga uNkulunkulu, ayidingi lutho okunye. KuNkulunkulu ipheleliswa yonke into edingwa inoma isiphi isidalwa sikaNkulunkulu. Ngakho mawuza kuKristu, uNkulunkulu eqaleni wathi asidala abantu babe khuluma nendodana. Uye owasidalayo lo Kristu, ngakho akumangazi ukuthi uyiyona yonke into esiyidingayo. Njengoba dusho umfundisi la isibuka khona mayethi I am, uquota amazwi kaNkulunkulu Baba encwadini kaExodus mayizambula kuMoses ethi uMose, njengoba uthi angiye kwa eGibhithe ngiyokhipha uIsrael, ngiyofika ngithi ubani ongithumile, wathi unginguye, I am uyena okuthumile. Ngakho uJesu mayelokhe ibiza kanjalo uyayigagula ukuthi uNkulunkulu, uNkulunkulu indodana lo uyo wasidalayo. Ngakho iyona one stop shop yethu le kuzo zonke idingo esinazo. Asikhumbuze umlaleli ngomlando. Umlando uthi amaJuda amhlonipha kangaka uNkulunkulu ukuthi bayasaba nokuthinta igama lakhe ezindebeni zomlomo wakhe, ngenxa yokuthi uNkulunkulu mkhulu, uyahlonipheka, uyasabeka, uyiko konke. He must be revered at all cost. Thina sesimjwayela blind, simbiza ngoJehova, sifunga ngaye siqamba amanga, simbiza ngoNkulunkulu, simbiza ngoGod, simbiza ngoYashua, sithatha neimoto zethu sifaka ama number plate kaYahweh, sithi number plate uYahweh, si drive ebudedengu la emgwaqeni, simthukise ngabantu lo Yahweh. Leli gama lakhe kithina alisanayo leyo nhlonipho esiyibona emlandweni. Now uma uNkulunkulu ezigagula ngokuthi unginguye, bebeqonda njani abantu ngaleso sikhathi, amaJuda nabo bonke abantu, leli gama elithi nginguye bebeliqonda njani, ukuze si-understande uKristu mesethi unginguye bebem-understanda ukuthi uthini abantu ngaleso sikhathi. Iminingi yalo igama uNkulunkulu mayelisebenzisa liveza ukuthi uNkulunkulu owayekhona emandulo, okhona oyohleze ekhona, eternally existing. Angisiye owaqhamuka ngesikhathi esithize noma osazoqhamuka, nginguye nje, eternally. Umhlaba wadalwa wawukade ungekho wabakhona, abantu babengekho baqala babakhona, uNkulunkulu unginguye ukhona, eternally, emandulo, manje naphakade uNkulunkulu oyohleze khona. Liveza nokuthi akasiyo uNkulunkulu ongamfanisa nezinto ezithize ezikhona emhlabeni. Ayikho into igama ongamnika lona, amagama masiwanikezwa kusuke kukhonjwa izinto ezithize. Makuthiwa nje mina nguPhakamani, isifiso sikagogo mayinqamba ukuthi abantu bakithi abaphakame, abarise, ngifaniswa nokuphakama. Kodwa uNkulunkulu uyikho konke kuvela kuyena, ayikho into eyodwa ongambiza ngayo. Ngakho unginguye nje, uNkulunkulu okhona, iyona reality sonke kufanele siyiphendulele kuyona. Now ngalezo ikhathi, in fact I dare say nanamuhla esizweni samaJuda, nanamuhla ku-2025, leli gama elithi nginguye ititle noma igama likaNkulunkulu. Now nayike le ndodana kaJosepha no Maria isigagula yona ithi nginguye, kuthini ebantwini ngaleso sikhathi?
Bafuna ukumgandaya ngamatshe, befuna ukumbulala ma esho njalo kokuqala. Methi ngaphambi kokuthi uAbraham abekhona mina I am. Ngoba bezwe bazwisisa ukuthi uthini lo mJuda lo, ithini le ndoda yaseGalile mayisho njalo, ithi inguNkulunkulu, uyena Yahweh lo, uNkulunkulu kaIsrayeli, uNkulunkulu indodana. AmaJuda ke ayengakholwa lokho, afuna ukumgandaya ngamatshe, afuna ukumbulala, kodwa ke akazange avume ngoba wayenasikhathi sakhe sokuthi uzofa nini, uthi impilo yami ngiyibeka mina phansi, akekho ngiphuca yona. Kodwa kwakusobala ukuthi uyiveza njengoNkulunkulu. Kubalekile lokho mfundisi, ngoba abantu bafuna ukusibangisa bathi uNkulunkulu umprofeti wamaJuda lo, uNkulunkulu wabamhlophe lo. Kodwa mawukuthi uyena uNkulunkulu wadala zonke izizwe, akusiyo uNkulunkulu wesizwe sodwa nje lo, kodwa uNkulunkulu wethu sonke. Uma amaZulu noma engamazi ekhuluma ngomvelinqangi, ekhuluma ngomdali, uye lo Jesu lo mvelinqangi, uye lo Jesu umdali wethu. uNkulunkulu wethu lo thina sizwe esimpisholo, akusiyo uNkulunkulu wezizwe ezithize, wadala bonke abantu. Now siyabona uthi uKristu ngaphambi kokuba Abraham abe khona nginguye. MaJuda acasuka yafa, thatha amatshe afuna ukumgandaya ngoba ezibizwa ngoNkulunkulu. Yangagcina lapho lensizwa yathi mina ngiyisinkwa sokuphila mina. Now uthi nginguye, ufuna ukuphila, ufuna ukuphila, ufuna ukudla into ezokuphilisa, nginguye. Now uzibiza ngoNkulunkulu, uthi makudliwe yena, kanti ukudla umuntu negazi bekuyinto embi nenyanyekayo emajudeni, akawona amazimzimi. Ithini ke lensizwa mase ithi mina ngiyisinkwa sokuphila? Uyayichaza leyo nto iJohn chapter 6 verse 35. uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi akasoze alamba, nalowo okholwa yimi akasoze oma. Bese yachaza ukuthi usho ukuthini lokho kuverse 47, uthi ngiqinisile ngithi kini, okholwayo unokuphila okuphakade. Mina ngiyisinkwa sokuphila, okhokho benu badlimana ehlane bafa. Lesinkwa esehla ezulwini ukuze umuntu ozidlayo angafi. Mina ngiyisinkwa sokuphila esehla ezulwini. Uma umuntu edla lesinkwa uyakuphila ingunaphakade. Phezukwalokho isinkwa engisinikelayo ngenxa yokuphila kwezwe singumzimba wami. So uyacacisa uJesu ukuthi mayikhuluma ukuthi uyisinkwa sokuphila, uyena oletha ukuphila emphefumulweni yabantu. Ukuphila emzimbeni kuza ngesinkwa sangempela lesi ozidlayo ukuze singene esiswini sinonophalisa umzimba. Kodwa ukuphila komoya okuzokwenza umuntu angayi nasekufeni kwesibili okuyisihogo kuza ngoJesu. Uyachaza lokho ukuthi kahle mayithi uyisinkwa ukhuluma ngomzimba wakhe azowunikela ukuze ekubulaweni kwawo izono zihlawulelwe, bese bonke abakholwayo. Ukukholwa uyena kufana nokumudla uJesu, kufana nokuthi uyamthatha uyamgwinya umfaka kuwena, kodwa hayi physical, asidla inyama yomuntu, kodwa sidla ngokukholwa uyena. Kufana nokuthi siyakuthatha lokufa kwakhe sikufaka ngaphakathi kwethu, bese siyaxolelwa izono, siphile ingunaphakade, singaye ekulahlweni kwesihogo. Mayethi uyisinkwa sokuphila uveza lokho ukuthi uma ufuna ukuphila ingunaphakade, ufuna ukuya ezulwini, ungafuni ukuya esihogweni, kuzomele ukholwe uyena, uthembele kuyena njengomuntu edla isinkwa ukuze aphile enyameni. Akaqedi nje lapho mkhathini, usaqhubeka ukuthi mina ngikukhanya kwezwe. Uyithola kuJohn 8 leyo verse 12. Ngakho uJesu wabuye wakhuluma kubo wathi, mina ngikukhanya kwezwe, ongilandelayo kasoze ahambe bumnyameni, kodwa uyakuba nokukhanya kokuphila. Ubumnyama ukungabi nalo ulwazi, ubumnyama ukuba sesonweni, ubumnyama ukuba sehluphekeni, ikakhulukazi ukuhlupheka bengunaphakade esihogweni ukuhlwana noNkulunkulu. Kodwa uJesu uthi yena ukukhanya kwezwe, uyena osinikeza iqiniso ngezinto zikaNkulunkulu. Bonke abanye bayasikhohlisa. Uyena osikhipha ezonweni asifake ebungcweleni nasekulungeni okukhanya,
uyena futhi ozoletha intokozo empilweni yabantu, intokozo engunaphakade embusweni kaNkulunkulu, lazi yosulwa inyembezi singasayi kuphinde sikhale sibuse ingunaphakade noNkulunkulu. Uyena ukukhanya kwethu, konke okuhle esinakho even kwala emhlabeni sikwamukele kuvela esandleni sakhe, kodwa futhi okuhle kwengunaphakade sikwamukela ke ngakhethi, kodwa umuntu omlandelayo ngeke ahambe ubumnyameni kodwa uyakuba nokukhanya kokuphila, ukukhanya okuholela ekuphileni okungunaphakade. Mina ngiyisango, I am the door, I am the gate. Kusho uKristu uthi ngiyisango. Asikhumbule ukuthi lo ngi uthi nginguNkulunkulu. I am. NginguNkulunkulu oyisango. Ngilo uNkulunkulu okungenwa ngaye. Uthini? Seku chapter 10 lezi zikuJohn zonke lezi zinto. Ku chapter 10 verse 7 ngalokho ke uJesu wabuye wathi ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. Bonke abafika ngaphambi kwami babe ngamasela nabaphangi, izimvu ayibalalelanga. Khona bazama ukuthi hayi wozani nizongena ngathi, lalelane ezethi imfundiso manifuna ukungena embusweni kaNkulunkulu, kodwa izimvu zangempela azibalalela banjalo ngoba amasela nabaphangi laba bafuna ukulimaza izimvu noma bagwilike ngazo. Uthi verse 9 mina ngiyisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa, angena aphume akabe edlelweni. Isela lizi kungekhona ukweba, ukubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichima. Uyena isango, uyena isicaba sabo bonke abafuna ukuya ekuphileni okuphakade, abafuna ukuba nokuphila kaNkulunkulu besasemhlabeni, bese baba nokuphila okuchichimayo noma sebefa noma uJesu ebuya emazulwini bangayikubhujisweni. Bonke abanye abathi bayasindisa bangakhombisa indlela, bamasela, bafuna untshontsho okuthize kuwena, worst of all bantshontsha umphefumulo wakho. Uyena kuphela indlela, uyena kuphela isango nendlela yokungena embusweni kaNkulunkulu. Now akagcini ukuthi yena uyisango, uphinda bize thina ngezimvu. Umbuzo wami uthi uqala, why izimvu? Why angathethanga noma ngabe isiphi isilwane? What is the significance yemvu in this context ukuze ngizibone ngiyimvu ngempela? Okwesibili umbuzo usaqhubeka uthi nginguNkulunkulu ongumalusi walezimvu. Uma esibiza ngezimvu uveza okokuqala lento ukuthi izimvu zi-harmless. Akekho umuntu othi ngalunywa yimvu, ngalinyazwa yimvu, ayilimazi umuntu. I-harmless imvu linjalo ibandla likaNkulunkulu, linjengayo uNkulunkulu, liwusizo kuphela. Kodwa futhi izimvu mfundisa ngazi ngabe kanjani ngendlela engezwakala kambi, zinakho ukubadamba, ayikwazi ukuzenzela lutho. Maye ngasengabi khona umelusi, ayikho into izimvu zingafa iphele. Zibulawa indlala, zibulawa ilwane zasendle, zi-dependent izimvu, ayifani nezilwane ezinye. Nathi sinjalo sinesidingo sikaNkulunkulu, angesenze lutho ngaphandle kwakhe, ngakho siyafana impela nezimvu. Bese yena ke njengoba usho kuJohn 10 verse 11 uyibiza ngomelusi wethu, uthi mina ngiumelusi omuhle. Umelusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Oqashiwe engesiumelusi nezimvu kungasizona ezakhe, umebona inkentshane isilwane sasendle siza uyayishiya izimvu athi galwe iphuka baleke, bese isilwane sibhozomela izimvu sihlakaze ngokuba oqashiwe akanandaba nezimvu. Mina ngiumelusi omuhle ku verse 14. Ngiyazazi ezami nezami ziyangazi, njengalokhu baba engazi nami ngiyazazi, nami ngiyamazi ubaba. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Nezinye izimvu okungazona ezalesi sibaya esho uIsrael, nalezo kufanele ngiyiqoqe thina laba amaZulu namaNdiya nabase-Asia nabelungu, nathi siyaqoqwa. Uthi ziyakulizwa iphimbo lami bese ziba mhlambi munye nomelusi munye. Ngakho ke ubaba uyangithanda ngoba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthathe futhi. Akekho ngiphuca khona. Kodwa ngikudela ngokwami, nginegunya lokukudela negunya lokukuthatha lo myelo ngamukele kubaba. Uthi uJesu uma sifuna ukuphepha engozini yokubhodlozwa uSathane asihudule lesihogweni kanye naye, masifuna ukuphepha ekubanjweni izilwane zasendle,
izisebenzi kaSathane ezidukisa abantu zifuna ukuyihleplela kubona ithatha imali ithatha imizimba yabo bese ibahudwele esihogweni uJesu indawo yokuphephela ngaphandle kwakhe si vulnerable njengabantu si vulnerable ukudlala uSathane nabo bonke abamsebenzelayo kodwa umaluso omuhle uJesu owenza ukuthi sikwazi ukufinyelela kubaba sithola amadlelo angempela amadlelo angunaphakade. Na siyazi umkhathini ukuthi impilo emntwini ivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu wadala umuntu ngesihlabathi mayiqeda umuntu wayemanje eyistage sikaBhoda. uNkulunkulu wasephefumulela umoya wokuphila kuyena umuntu wasuba umuntu ophilayo. Sathane ke hlaniphe kakhulu wazenza inyoka wangena wadukisa umuntu. uNkulunkulu amtshele kahle ukuthi uma ungayenza lento uyakufa nokufa. Naku umuntu uselindelwe umphumela wesono okufa. Sonke siyazi ukuthi fanele sife ngoba zange simlalele uNkulunkulu. So yafika lo Jesu. Uthi hayi mina nokufa nokuvuka. Uthi nginguNkulunkulu lo ozokuvusa noma usufile. Nangu uNkulunkulu uthe uyokufa nokufa mawuye lahlela ungalalela imiyalelo yami nangempala sangamlalela imiyalelo yakhe uNkulunkulu simelwe ukufa. So yafika ke lo Jesu so uthi yena uNkulunkulu uzosivusa kwabafileyo kanjani manje. uJohn chapter 11 verse 25 uJesu wathi kuye ukhuluma nodadewabo kaLazaro wayesefile mina ngikuvuka nokuphila okholwa yimi noma efa uyakuphila nalowo ophilayo akholwe yimi akasoze afa nanini. Wase wayidemonstrate lento ngokuvusa uLazaro ethuneni. Ukhuluma ukuthi mayethi ukuvuka nokuphila okholwa yimi noma efa uyakuphila noma sifa manje uJesu mayibuya siyovuswa emathuneni sinikezwe imizimba emisha engasayukuphinda igule engasayukuphinda ife usazobavusa bonke abaphilayo nalowo ophilayo akholwe uye mhlambe oyobephila ngesikhathi ebuya angeke azafe kodwa futhi uyachaza nokuthi thina esikholwa uye sisaphila in a sense asifi nokufa ngoba noma sifa ngokwenyama sidlulela ekhaya ezulwini immediately akukho kufa kuthina alukho usizi abukho ubumnyama uNkulunkulu uhleze nathi njalo asihlukaniseki naye. Unamandla okuvusa abantu abafile wamvusa uLazaro emva kokukhuluma lezinto futhi usazobavusa bonke abakholwa yena sebevukela ekuphile nokuphakade. 086101030 0861010 noma lapha ku 0737091991 073-709-1991 noma lapha ku Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu. Simthathe umlaleli wethu uqala sawungele emoyeni sawubona. Babumfundisi Nkosi nababumfundisi Khoza asibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ntambama amen. Amen mfokameni it's 1:45 so mongathi qaphe nje. Ayokhotha nje manje sibaba few ukufakazela isihloko sanamhlanje. NgokukaJohane chapter 8 verse 14 uthi uJesu waphendula wathi kubo noma nisifakazela mina ubufakazi bami buqinisile ngoba ngiyazi ukuthi ngavelaphi nokuthi ngiyaphi kepha niyamazi ukuthi ngivelaphi nokuthi ngiyaphi. Bese verse 28 wayesethi uJesu nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu khona ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba ubaba engifundisile. Bese ngivala ke babumfundisi ngoJohn chapter 14 verse 6 uJesu wathi kuye mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Lento kuyakutshela ukuthi uJesu uyikho konke ayikho insindiso ngomunye alikho igama phansi kwezulu elinikezwe ebantwini ukuba abantu bonke basindiswe ngalo. Amen. Amen babomyeni azokuphikisa amaNazaretha bathi umprofeti uShembe is the one bazokuphikisa amakatholika athi uMaria uyena unikeza ukuphila futhi uyena njengommeli ohambisa abantu kuKristu abavulela izulu lakhe. Bazokuphikisa abantu bakaLhanyane lapha ePolokwane eMoria
ohotso bathi uBarnabas kaLkhanyane uyena okwenza lokho. Baningi nje singababala baningi, angithi baqinisile, sengithi nje bazokuphikisa, but uJesu akuyena i-one stop shop. Ukhona uLkhanyane, ukhona uShembe, bakhona abasindisiwe abagejayo baphinde bageje futhi nabo abazothi hayi uJesu wabelungu lo, akuyena uJesu oyikhonkwane zakini. Bakhona sibaningi bazokuphikisa kiko lonke lokomkhathini. Now uphezeka noNqotho uthi ayibonge inkosi bafundisi bami, siyambonga uNkulunkulu ngani nesibusiso bese unonjabule Mwelase kaMazibuko. Udadewethu ngiyazi siyombona enkomfeni lo kuikhwezela. Sanibonani bafundisi bami engibathandayo, ngikhona ngiyabonga. Ikhwezela will be on my birthday month, kobe kusela usuku ngilugubhe. Ngibonga uthini? Ngibonga ngalugubha kade ngakade ikhwezela ngikhwezela. Okay, usho njalo. Blessed bafundisi bami. So lugubha nawe impela wena kaMazibuko. Mbongiseni Ngubane uMbomvu uthi sanibonani bafundisi bami, sikhona simndeni wakangubane Unit 3 eMpumalanga Township eHammersdale. Siyabonga kubaba Ngubane lapho. Umphindiselo Fuze Mashiya Mahle uthi bafundisi bami ngiyanizwa mina ukuthi yonke into ephilayo idinga uNkulunkulu, yena ongunguye, kusho umphindiselo kaFuze. Khayelehle kaMthimkhulu uthi ayibonga inkosi Jesu bafundisi bami, siyabonga ngemfundiso eyiphilile. Ebese nangomunye ubani lo uthi ayibonga inkosi Jesu studio. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi. Lolu hlelo lungivula amehlo ezihlokweni eziningi. Ngiyambonga ubaba wethu osezulwini. Ngicela ukubuza uvo lwenu ngesonto elibizwa nge-New Heaven New Earth Church. Ngabe ukhona uNkulunkulu lapho noma kuyisesigodlweni sika Sathane? Kuleli sonto ngizokuhotheni kuleli sonto ngokolwazi asinalo, kusho yena, akazisho-ke ukuthi ubani lo. New Heaven and the New Earth Church. Umam Sisphel uthi ulalele nezingane zakhe uAndile noNqobile eKapa loduma. Nangomunye uthi ayibonga inkosi Jesu sesimbonile lo. Asimthathe lo isikhathi ngathi siyavuma kancane. Sawubona, siyakwamukela emoyeni. Sanibona befundisi. Babona ma. Hayi nginilalele. Kodwa kokuningi ngiyaniphikisa ikona nje ukuthi angifuni ukukubala, kodwa hayi kokuningi nje ngiyaniphikisa ngalo Jesu. Ngelinye ilanga ngoniqaqela mina incwadi ezithi kungani nina nithi le ncwadi ithi ngoJesu. Kodwa ke ngicela ukubuza ukuthi kungani abamhlophe kuyibona abafika noJesu bengamkhonzi bona, bekhonza owesifazane emasontweni abo isikhathi esiningi kune-statue sami sowesifazane, not uJesu. UJesu ukhonzwa yinini abantu abamnyama, bona bakhonza owesifazane. Ngicela nje ningangiphikisi ukuthi hayi ayikho le nto, kodwa ningichazele ukuthi kungani bona bekhonza lo wesifazane bengakhonzi lo Jesu abafika nawo lo abantu abamnyama abamkhonzayo. Ngiyabonga befundisi. Okokuqala nje lo Jesu esikhuluma ngayo usezwini likaNkulunkulu. Now mawufunda izwi likaNkulunkulu from book Genesis ukuya kuIsambulo, akukho la kuthiwa uJesu weza nabelungu. Akukho nje. Akukho. Okwesibili uJesu wathi efuna ukubulawa eseyingane, uNkulunkulu ezwini lakhe wathi makabaleke aye eAfrika. Mangaba wazi ukuthi iGibhite iseAfrika, weze Afrika wazobhaca eAfrika. uNkulunkulu wathumela uyise nonina ukuthi bazombhacisa eAfrika. Akukho nje ukuthi eAfrika bekunabelungu noma abelungu abathatha uJesu bamlethe eAfrika nenkolo yeza nabe, cha, uNkulunkulu uqobo lwakhe.
Okwesithathu nje akuyena uJesu wabelungu. Mawungalifunda izwi lenkosi ngiyothi hamba uyolifunda lona lezwi lenkosi mawukhuluma ngamatopiya mawukhuluma ngabafundi bakaKristu abashumayeza isikhulu saseTopiya sabhabhadiswa sithola imfundiso kaKristu nevangeli likaKristu nokusindiswa kaKristu directly kubafundi bakaKristu. Leyo ukuthi ize nabelungu singajabula impela cause mera ngazo sikhomba leyo mbhalo ukuthi leyo mbhalo ikuphi. Ayikho leyo mbhalo from kuGenesis ukuyofika kuRevelation. Bakhona ke abazibhalela amaBhayibheli wabo baede njengabo bona labo okhuluma ukuthi bakhonza umuntu wesifazane. Le Bhayibheli kaNkuluNkulu akakhonzwa umuntu wesifazane, ukhonzwa uNkulunkulu kuphela, ukhonzwa ngoKristu noma through Christ. So ngabuza bona ke laba abakhonzwa wesifazane ukuthi bakuthatha. Asikhulumi ngoJesu wesifazane, sikhuluma ngoJesu oyindodana, uyena lo sikhuluma ngaye. So mhlambe ke kwenye program la yenziwa yilaba besifazane sebangakulekelela ngembuzo. Angizuphendulela abantu engingabazi izinto abazikhonzayo, ngiphendula kulokuthi nesikufundisayo esikholela kuko esikhombe ezwini hayi incwadini ezifihlakele. AmaMormons ayibhalela incwadi zabo, oJehovah's Witness bayibhalela incwadi zabo. Angiphikisani nabo, abakusho lokho. Sikhuluma ngoJesu weincwadi ezu66 esibiza izwi likaNkuluNkulu esinesiqiniseko eli-consistent elibhalwe over 1400 years abantu abawu-40 plus abangazana, abanye babo bangahlobene, baphile ngezikhathi ezahlukahlukene, kodwa udaba lakhona mawulibona lu-consistent ngalendlela emangalisayo, liveza umuntu oyedwa owuKristu. Only God can do that, no one else. So lezo incwadi zakho akuzona incwadi zokuphila zikaKristu, imfundiso ezidukisa abantu abazoyiphendulela phambi kwaKristu ngelinye ilanga balandela lento ishoyo. Asikwamukele emoyeni sawubona. Sangana ndefuna siyaphila. Siyaphila Nkosi yami, njani wena? Siphile nathi. Sikhuluma nobani kuphi Nkosi yami? Ubaba Zondo eAdamsburg. Baba Zondo. Hayi abantu vele bazozifunela izinto abayifunela zona ezofakazela izinto abakholela kuzo. Base befuna ukuphikisa lesikholela kukona thi. Angeke sichithele isikhathi ngabo. Baba ngifakela ngisize la. uMark 14 verse 62 ya 63 yini lena eyenza sikhuluma ngale awuphinde uMark bani sizwe ingane kwi-background mhlambe baleka kancane kuyona usikuzwe kahle. Professor uMark 14 verse 62 ya 63 lapho uJesu phambi kwaba bembekekazi bembuza ukuthi kungabe unguyena yini loyo. Mangifunda kaleli sikhumo sengisiphethe lathi uverse uthi I am, said Jesus, and you will see the Son of Man sitting at the right hand of the Mighty One and coming on the clouds of heaven. Verse 63 uthi the high priest tore his clothes. Why do we need any more witnesses? He asked, you have heard the blasphemy, what do you think? Lento manje basithi bawo mina namhlanje engingeyena ilesizwe sasamaHebheru mhlambe ngizongaqondi ukuthi uJesu wayethini la le eyenza lo mpriest yena understand ukuthi uJesu uthini bayimpendulo ngalolu hlobo ukuze yena basebedabula ingubo zabo bedinga ukuthi ile mpendulo uJesu abanikeza yona. Absolutely. Uma mhlamba siqaqisele nje eningini ukuthi yini lena eyenza umpriest lo adine impendulo kaJesu. Uzoyichaza ubaba Khoza bese ichazile eqaleni kodwa uzoyiphinda futhi. Asithathe nangomunye masinyo sanibonani bafundisi bami, kanti zaqoqwa nini lezi ncwadi akade sayilinda. Awu Nkosi yami kusho yena. uMakasine uthi lumnandi uhlelo siyafunda futhi ukukhanyayo nikhule nje izinceku zenkosi. Uyabonga uMakasine, mina nginizwa kahle. Ngiyajabula kodwa angilungise nizwa izwi futhi nalomoya engcwele ophila ngaphakathi kwenu uthi amen
masinikhomba ezwini lakhe ukuze kungathiwa onkosi nomkhathini bathi sikwamukele emoyeni sawubona siyakwamukela emoyeni sawubona siyakwamukela Nkosi. Awu baba Majolo. Amen isikhathi asekho. Amen baba. Sibonga Nkosi yami siyabonga kakhulu sibonga uNkulunkulu ngani kakhulu egameni lika Jesu. Umama lo qeda ukungena bengifuna ukuthi akaphubene njengoba lethena uphikisa iBhayibheli angaphikisi mina ngoba nina nikhuluma izwi anikhulumi okwenu. Yena ke methi manje okuningi yakuphikisa hayi akathi nje iBhayibheli yena akalikholwa ke lethemba thina selikholwa thina selithemba egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga kakhulu inkosi iphathe kahle. Amen. Amen baba Majola. Nayi into baba Majola esingayitshela umama nabo bonke abalaleli. Ngelunye usuku onke amadolo onke ayoguqa ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba onke nale incwadi ezinkulu abayibhalile boguqa nazo into ebhlungu ukuthi bazobe besesihogweni bethu uJesu inkosi bangasekho kuyena baphethe le incwadi zabo sezisha ziphephetheke emlilweni bameze bathi uJesu awuliyeza baba Majola. Siyabonga kakhulu inkosi ngibusise nemndeni yethu. Siyabonga baba Majola. Amen bafundisi. uJesu ungukuphila kwethu ngaphandle kwakhe asilutho. Amen kusho uvusi kaMlaba emaqonqo. Nangu omunye uthi amen bafundisi ngicela ukubuza siyovuswa kanjani noma ngithi ngicela ningichazele kancane ngovuko ngiyayizwa indaba kaLazaro but I'm still confused. Angazi noma isikhathi siyavuma umkhathini ukuthi singakwenza konke lokho. Sure yeah maningi ama voice notes maningi ama text messages angikuthembisa ukuthi sizowalalela wonke. I promise you sizowalalela wonke off air ebese siyakuphendula umkhathini awuphendule lokho baphendulayo lokugcina nje we have a minute to go. Mhlawumbe ukuphendula lo buze ngaleli bandla kuthiwa new heaven new earth. Ibandla leli elisuka eSouth Korea eliholwa indoda kuthiwa uLiman Hee ibuyilibizwe ngeShinchi Yoji Church. Silibuka njengeculti ke ibandla liphambukayo eqinisweni. Njengoba kuthiwa new heaven new earth bakholwa ukuthi lo mholi wabo uyena oze ukuzoset up izulu elisha nomhlaba omusha. Ubafundisa ukuthi iBhayibheli aliqondakali ligcwele ama metaphor ingathekiso uyena kuphela uNkulunkulu amnikeze ukuthi angakwazi ukulichaza. So ukuze umuntu asindiswe kufanele akholelwe kuyena not so much kuJesu. So ke into yokubalekela impela ngiyazi ke bayazama ukurecruit impela abashane ingcola eSouth Africa asobabalekela. Asibabalekele njengoba sibalekela amaMormon. Ababhali incwadi zawo nabathi uJoseph Smith uyena kuphela uNkulunkulu akhulume naye. The Latter Day Saints kushuthi thina yeah anyway baningi nje bokubalekela asenze kanje. Funda phela ukuyifundela izwi lenkosi ukuze kusasa ungezoba i-students kaMkhathini noma sikaNkosi ube i-students kaMoya Ingcwele ukuze wenze njengoba uba Majola esho awuphikisa inkosi awuphikisa Mkhathini uphikisa uMoya Ingcwele uqobo lwakhe ebese izwi lithi zonke izona ziyothethelelwa kepha lo othuka uMoya Ingcwele akanakuthethelela. uNkulunkulu akakubusise asibonane nawe ngesonto ezayo.